Ngibingeleleke babukele emakhaya, ngibingelela ngaphansi kohlelo lethu Umgwazela. Babukele emakhaya, ngibingelela yona-ke ingwe edla ezinye ingwenya. Babukele emakhaya, namhlanje-ke sivakashela ubaba la Isiphingo okhala ngokuthi uqolwe umuntu oyisangoma obezomsiza kwakhe. Kodwa-ke babukeli nani niyazi anginayo amaningi and ngile ngamaningi. Babukeli-ke before nje size singene ohlelweni lwethu namhlanje, bengicela-ke ningakhohlwa-ke lapho ukusubscribe nokulike ukuze phela-ke ishow yethu ikhule. Babukeli-ke asike sinikeleni khona ke siyomuza ubaba ukuthi ukhala ngani. Qoqo. Yebo. Njani? Siyaphila ningangena. Okay. Bingeleleke babukele emakhaya, bingelela yona-ke ingwenya edla ezinye ingwenya. Babukele emakhaya-ke. Namhlanje-ke sila size kubaba. Kodwa-ke siyazi ukuthi usazokathi ukuthi ngoba shem kade ubaba ebesikhalela ukuthi ucela ukuthi sifike la kuyena. Kodwa-ke ngokubambeka ngokuthi baningi abantu abaney'nkinga la ngaphandle. Kodwa-ke namhlanje-ke sesize safika. Baba, njani? Ya siyaphila njani? Hayi sikhona. Siyaphila. Xolise nje ukuthi-ke ngingabonakala ebusweni ngesizathu ezithize zokuthi ngumuntu osebenza ngabantu. So ngaleyo ndlela ingakho ngithe ukuthi ngithi angingabonakali. Kunama reason athize abanga ukuthi ngingayivezi yonke indawo. Hayi baba siya understand. Ngoba baningi abantu ngampela esisebenza nabo nabantu mhlawumbe uthothi nobudlelwane nabo. Yeah. Ungazigcina sekonakala yabo. Nabo sebebona into engafanele bayibone. Yeah. Okay baba. Bese acela-ke ukuthi ukusindlalele nje udaba lakho loqala ukuthi kwenzakalani kwaze mhlambe na attend udaba kwafika la kwakuwukuthi-ke kwaze kwafika esikhathini sokuthi nize nihlukaneke nize nibalekelane naye sisi ukuthi hayi kubala. Okay. Lana kuthe ngo-2015 or 2016. So umama watholana nomunye usisi ukuthi uGogo Zondi ku Facebook. Lo gogo wagcina esefonelekile-ke ngenxa yokuthi umama wayedinga usizo. Kanti uGogo Zondi uyisigebengu. Kwakhulunywa emafonini wagcina esefikile la ekhaya uGogo Zondi. Ukufika kwakhe-ke la ekhaya ilapho kuqala khona-ke wayefike ngokuthi uzosiza ngokwasemsamo. Ngoba wathi umuntu owenza izinto zesizulu. Hayi-ke mesithi siyabuka nala ku Facebook phela ubhaliwe. Asazi-ke noma kwabangani bakhe yini laba babemrecommenda noma yini kuze nathi sithathe-ke aze afike la ekhaya. Kahle nani nabuka kuma comment akhe. Umama wala ekhaya wabona kuma comment akhe wasiyangikhombisa mina ukuthi nangu umuntu ongasisiza yabo. Naye wagqugquzeleka wabona ukuthi namba abanye bayarecommenda ba recommend ukuthi uyazenza izinto ukuthi uyakwazi ukusiza abantu. Afike-ke lo mama la usewumuntu-ke manje usezosiza ukuthi uzosenzela igobongo. Kuthi kusenjalo mesefikile la esezosenzela igobongo angithengisa imbuzi athi ufuna uqala ngami angenzela igobongo. Hayi sorry baba kancane. Bese acela ukuthi buyele emuva kancane ukuze kuthola ukuthi umama aze afike la kokutheni khona ucela ukuthi eze la ekhaya. Nachumana kanjani naye? uGogo Zondi lona phela ukuxhumana kwethu naye aza afike la ekhaya ufika ngendlela yokuthi ufoneliwe umama wala ekhaya. Umama wala ekhaya kushuthi emthola ku Facebook ku social media. Ku social media yes. Ngoba le social media wafikayo. Kwawukuthi-ke nami mase kukhulumeke umama ngeke ngiphikise methu umama hayi kulungile ngoba uzosiza. Awunkosi yami. Ngavuma-ke nami.
nawe njengokuthi njengobaba phela ukuthi kufanele ukuthi izinto zasekhaya ilungiswe uma ukuthi umama khona la ibona kuxega khona kufanele mina ngisukume mengitshelwa umama phela vele uphathini uyabona lo uphathini wakho makuwukuthi khona into ayibonayo kufanele ukuthi ungathi cha kumele sivumelane naye afile ngazi ukuthi naye unesupport mawusuzothi cha mase ngizothi cha ngeke kulunge phela ngoba phela manje ayikho into ezobe futhi kahle kahle kusho ukuthi ubudlelwano bethu abuhambi ngoba akukho ukusizana ngoba wena kusho ukuthi wena ufuna ukuthi kwenziwe izinto ezibhekene nami kuphela yebo hayi baba mina ngiyakunderstand ngenxa yokuthi umama ubengasebenzi futhi ngaleso sikhathi enenkinga ukuthi kufanele izinto iqaqeke mase kuqhamukela umuntu ozokhuluma kanje onolwimi oluhle lokuthi uzosisiza plazi futhi labo devil laba ngazi ukuthi wena baba banethonya and ngendlela abakwazi ngakhona ukulalisa ulimi hayi balalisa balalise uze nawe uzokhiphe nalese emasokisini mamela ke mkhulu udaba olunzima nje yabona manje eselokhuzileke lo mama sebeqhumene nala kwi social network kuze kushaya isikhathi sokuthi afike la ekhaya umama yebo baba athi mayefika la ekhaya umama baba umuntu osihlolela khona sila endlini futhi yabo asazi ke noma indaba zala ekhaya wayesezazi yini asibazi phela laba baba angithi wena baba waqale wachumana nomama mina ngokwazi kwami umuntu osuke esebenza ngabantu yabo the moment nixoxa kanje like angithi bexoxa nomama yes athi akubuza imibuzo wena usuke ungaboni ukuthi kahle kahle uyakulanda usesesha yes information ngawe yes njengoba usuku usula yabo njengoba nje basixoxa nje kanje wena uzofile ngazi ukuthi like ngamthola umuntu egcineni ngathini ongunderstand kanti cha lo muntu kahle kahle yonke into wena osukumchazela yona nisuke nixoxa yena usefuna izinto azoyibamba zokuthi mayisekuhlolela aqhamuke engazi ukuthi uyazi useyayidonsa kanti cha kanti useyazi vela ngithi senike na communicate wabhodla wena esifubeni ukuthi umi kanjani kumkanjani usekuhlolela ngento wena omxoxeleyo yena kahle kahle usekushaya ngeinduku zakho ngezinye indlela ushaya ngeinduku zakho ushaya ngeinduku zakho nongishaya ke wangishaya kanjalo okay mase sifikile lana silenze leli igobongo ngangithengisa imbuzi enkulu impela 3000 imbuzi ngithenge manje sengenzela igobongo ke manje kuze izinto zami angithengise neingubo ke lo mama lo gogo lo angithengise neingubo angithi uyabo izangoma ezifika kufanele ihambe nento ethize naleyo mbuzi yahamba nazo seyinqunyiwe imbuzi kuthiwa phela yazi izangoma nje angazi lutho phela mina ngathatha konke hayi siqhubeka isikhathi abuye ugogo futhi athi mefika la abesethi kunkosikazi wami kanti unkosikazi ubesemtshelile ukuthi akasebenzi ebesethi hayi mina ngakuzamela umsebenzi wobuthisha kunomntwana wakithi ose Department of Education ePietermaritzburg okuthi umbali hayi nanga simfonela sifone ngempela simthole lo mbali hayi athi mbali hayi ngoba noma bathi bathathu noma babili yini kule mali kuzofanele sikhokhe imali engango 18000 kuze sikwazi ukuthi umama athola umsebenzi akwazi ukuthola umsebenzi ngoba yena uvela usemnyangweni omkhulu waseMaritzburg kulula ukuthi yonke into isheshe kube lula nami ke ngokuthi ke umama mayesezwele lo gama nje lokuthi hawu ngawuthola umsebenzi kade ngokuthi ngokuhlala komuntu baba ehluphekile exakekile and kuyinto ebese nesikhathi eside eyifuna engayitholi usacrifice ngayo yonke into yokuthi agcine eyithola yebo okay baba sicela siqhubeke sekwenzekani ke lapho sekufanele ukuthi ke manje okay usehambile umbali seshito ufuna imali engaka hayi thola imali anginayo ngaleso sikhathi athi noma singafaka kancane kusho umbali kanti uyaxhumana nogogo sengiyabona phela nawe ukuthi
laba bantu bebengishaya bakhuluma ngala ngoba umbala akekho kwalapha kwa education. Okay. Kusho ukuthi ingane mhlamba ngani noma ingane yakhe noma isikelemu sakhe ahamba naso yini esithi me lapho yena ugogo lo ebesethu akufonelwe ubani kanti uyazi ukuthi bayasebenza. Hayi kahle lento wena baba ihamba kanje. Uyabona mangase mina ngize la kuwena kube ukuthi khona into esizoyihlanganisa mina nawe. Mina before ngifike la nami sengikufaka ezintweni sengiyakuthiphisa ke. Before ngize la ngizokwakha itulo nomuntu thizeni somewhere. Noma umuntu engihlala naye endlini. Ngithi lalela la. Kunodaba olukanje. Olukanje kanje. Wena hlala la endlini nale phone. Lo muntu ngizothi akafonele wena. Ngizothi mase ngilapha. Ngizothi lo muntu lo asifonele wena. Mina kulo muntu wena uzobe usibanibani. Osebenza kuphi? Ku department. And ifone ayikwazi ukumveza umuntu ukuthi ukuphi. Lapho uzongibamba khona ke wena mhlawumbe. Yebo baba. Uzongibamba ngokuthi ngithi ngifuna i-account athi ayifake eSpar. Hawu, ngifake eSpar ngiqale ngihambe. Okay, ngifonele ngisegroundini umama la. Angithi sidlala ibhola lamakhehla. Ngithi ngisuke egroundini sengibheke ebluff ngofaka u5000. Ngoba kulo 5000 oqala engangufaka waye umuntu ozothi abesebenza bese eyikhokha. Hayi kwathi isontweni elilandela wayefuna umunye u5000. Imake. Wayifaka ebluff. Espa. Okay, kushuthi wayibalekela ubufakazi. Ubufakazi phela ngithi ngiyabuka nami ngiyayibuka lo. Okay. Hayi. Waphinda futhi. Manje uvela fonela umama. Umama mayemfonela umama tatazele ngalendlela ukuthi ngiyawuluza lo msebenzi. Kushuthi washeshe wayibona ukuthi izojama ngala isoft ngakhona. Mengipress ibutton ngakumama umama uyazwela kakhulu ngoba ujahile. Beshaya ngapha. Kodwa eshaya mina. Phela abantu besifazane. Uyabona ibona abantu abaningi abashaya ngapha. Yes. Ngokuthini bayazi ukuthini umuntu wesifazane khona leya soft spot ehamba uthambe nomuntu wesilisa akwazi ukuyitofa. Phela yabo mayithinta umuntu wesifazane useqedile kwayiwena. Finish. Wangiqeda kanjalo. Okay. Okwesibili ayifune futhi sifake. Yathi mayithi 10 ngathi mama ngena phela wathi umama ngeke mfethu. Ukuthi uyayifuna kuzofanele simnike. Ngithi mina kodwa manje mayisidlula ku10 isiqala ukuba nkulu kakhulu le mali. Kube ukuthi asikatholi nanesikole leso sishiwo. Avele enze njani usisi asishuthele isikole esinye sala eMlazi. Asithumelele sona athi nasi isikole sizosebenza umama wakwakho. Yabo. Usefuna umunye u5 fike ngaleso sikhathi, yes. Sesibona isikole ithi 15 imali. Ithi 15 manje. Imali isikole ushutha senemsendelele lo oqala. U10 usunga kuyena already. Okay. Okay. Manje uyabuya kwesithathu. Njobe sebuya kwesithathu nje usebuya nendawo. Nento ebambekayo manje kunasi nesikole. Na indawo ke manje azosebenzela kuyona. Si drive siye khona sosibona lesikole singakhulumi lutho mfethu yabo. Mesifika lapha esikoleni naye siyabona hayi isikole isona negama lisho sona isikole. Hayi. Kusho ukuthi phela manje nangu mama yakhala. Sibe seduzane nani futhi. Ngale. Hayi sikhipheke le mali manje. Hawu. Phatha manje ugogo usengala kaZulu uthi use endaweni ekuthiwa isemkamhlabi yalingana. Khona lapha yolapha khona. Angithi phela ufike ngalomzilo ukuthi uyisangoma like yabo. Okay. Engishodelwe imali la sengifelwe imoto. Ngifuna 1500. Ngiyacela ukuthi ungifakele. Ngufaka 1500. Phezulu kwa 15. Phezulu ka 15. Okay. Hayi, ngufaka 1500. Afike la ekhaya. Lo mama njengoba kanje esebuya eza la ekhaya
uzoconfirma manje uthi hayi ngempela isikole nisibonile sisibonile hayi ku right sengitshela omunye ugazi lami engeke naye ngimbize ngesibongo negama uthi hey wegazi yazi ngoba nawu nenkinga eziningi ugazi lami lapha ekhaya uyazi awumbone lo mama afike ugazi lapha afike bambone basuke behle naye beshona izansi esiphingo bebefika lapha nesiphingo bexoxa hayi nami ngikhona athi akhokhisa ugazi ngithi kwabo 1500 wathi kunomuthi afuna ukowulanda empendle manje lapha empendle mawungena lapha uyogawula kuleza ihlahla ukhokha 1000 nemadlana umuthi kagazi ke lo manje yabo manje angithi manje useshaya mina nami ngimrefer komunye onenkinga ungakababoni futhi ama result la ukuthi mina ngishayiwe mina and wena usezofaka isipikili sokugcina sokuthi afike kwayena la nani nikhululeke nibone ukuthi hayi umuntu right hayi awuthathe 1500 kugazi unomphela hayi sengiyabona ukuthi manje ayisishayiwe ke lana sishayiwe aphinde futhi angifuna imali athi mama usazothi ubalekelana usukhokha imali engaka ngoba kusho ukuthi usezosiza ngempela manje angithi manje bisila ko 17 18 ngiyukhiphe futhi 1500 ilapho ke avele wangivala wangiblock emva kwalokho kwasho ukuthi ngiyakwazi lapha ahlala khona yabo uyazi benze njani mefika la ezokwenza izinto befika izinto lathi ngimthathe ngemoto ngimhambise hlale ematendi kaBhila eNewtown B ematendi yabo behlala khona leso sikhathi ngimhambisa njalo ngemoto angafuni ngingene ngaphakathi so ngaleyo ndlela ngingayinaki lo nto athi lo mgwaqo uyabheda mubi kanti ikhona indlela engena kwenye indawo iziyongena galakata ngaphakathi hayi ungangeni lungile na yabona lezi zinto angithengisa amakesi ogologo obhiya ngangikushiye emgwaqweni ngingangeni lapha mase kulandwa amathwasa akhe kulandwa nabafana la kusho ukuthi kwakuhlale kuyiziphathi lapha njalo mefika nje ufuna newayini yabo hayi kulungileke ngikwenze lokho kuthe ngoba ngibonile leya ndawo ukuthi uhlalaphi ngathi no manje njobe sengiblokile ake ngihambe namanye amabhunu engihamba nawo engisebenzisana nawo insizwa ayisaya lapha mesifika lapha yana sifika kuthuthi izolo akasekho uthuthile usebalekile ngoba okay manje mina engithanda uyixova inkulumo ngafika okokuqala ngafike ngabhenga ngafica abanye abantu abawo taxi owners no taxi drivers bekhona ngabuza ukuthi uMakhosi ukhona bathi hayi akekho usahambile uzobuya kodwa ngathi okay hayi sizobuya ke sizombona nomtshela nje sizobuya sizombona khona ama visitor kade ezombona sahamba kanti sengizobuya namabhunu kusho ukuthi ngesikhathi efika lapha yana esethola ukuthi kade efikile khona imoto ezifikile la ngoba sasihamba ngeimoto ezimbili khona imoto ezifikile la nanihamba nayo ngemoto owena obukumthathe ngayo ke ngimthathe ngayo kusho ukuthi bamtshela ukuthi ya yabo bese kuthi yazi zona lezo nsuku ngithi mhlambe kwaphela 4 days ngatshela amabhunu ngoba ngithi kwakulosini mengaphazanga ngatshela amabhunu engisebenza ngathi hey madoda yazi kunomuntu ongishayile le wathatha imali yami ngani kwathiwa sambeni soyilanda sasithi sofe sithathe yonke into ke thina ngoba sasazi mhlambe somfica engenayo imali yabo sasiyafika wathi awuthuthile uhambile sihambile uyephi asakaziwe kodwa uthuthile ufika imoto yami thutha wahamba kwauqhuma kwami ke lokho kusho ukuthi uyakubalekela manje ngithi ngiyamfonela ucinga dead asaring uselivaleni sengibalekele ungiblokile mina ngeke ngithi ulivalile ungiblokile okay uma umzama ngo private uyangena uyakhala okay yabona kahle angazi ukuthi abantu abamnyama siyoze mhlambe ngingayibeka kanjani leyo nto siyoze simbuleleke nini kubukhulu ndoda yabona ngokudlala ngabantu abahluphekile ngokudlala ngomuntu osuke edinga usizo ingakho imost yabantu abamnyama ubona izingane zabo ezinye
ziba namabhadi, ezinye zikhubazeka, zithi mayikhula ikhule zibe usikhotheni, zibe uhlupho emphakathini. Ingoba ilezi nyembezi zabantu bona abangazi ukuthi phela the more wena ukhala kukhona ababonayo ngemjuluko yakho, umjuluko wami awuhambi wedwa, angihambi ngedwa, ngihamba neyami imimoya khona abantu bakini ya abangibhekile ngayibeka kanjani lento, abasebenzele yona le madlana yokugcina othi wena izokusiza, yabo. Mase yakushaya umuntu ayayithatha, kufana nokuthi uthatha imali yenyembezi. exactly vele phela inyembezi Kahle kahle kufana nokuthi uthatha inyembezi inyembezi uyonika izingane zakho ukuthi zidle imali yenyembezi. Uma usuphilileke kahle, usucabanga kahle, ucathi makuhamba isikhathi impumelelo ikhona kulowo muntu, impumelelo ey'nganeni. Ingakho ubona iy'ngane zabantu abamnyama imost yazo is either usikhotheni noma iyagula ngekhanda noma ikhubazekile. Yabo nje imost yabantu abasebenza ku-government, imost yabo baney'ngane eziney'nkinga and kwayibona impilo yabo ayikho mnandi. Ungambona umuntu esebenza kodwa akaphili kamnandi, kodwa uthi uyasebenza. Abanye abantu abake bakhuluma, mina engike ngahlala nabo asebe right, athi umuntu uyabona ngike ngifise ngazi ukuthi ngingabuyela emuva ngiyolungisa engakwenza, ngoba wena angithi awazi ukuthi ngiphumaphi ngempilo. Wena uzobona i-success yami manje, wena uyitshela ukuthi nawe ufisa ukuba mina, kanti awazi la ngiphuma khona, awazi abantu abakhalile before ngize ngifike la. Wena ungayitshela ungibona ngihamba ngey'moto ezinhle, ngihlala emzini omuhle, phila impilo enhle, kumnandi, kanti ungathola ukuthi nje njengoba ngiphila le mpilo le, khona usobaba uhamba nayo ongumele. Yabona khona izinto abadlula kuzona ukuze bafike lapho, ngokuthini silwela imali, silwela ukuthi sibe right. Usuyokhalisa abanye abantu, usuyokwehlisa abanye abantu inyembezi. Wena kushuthi impumelelo yakho yeyinyembezi, akusesiyo impumelelo yamandla akho, yemjuluko yakho. Impumelelo yakho sekuyimali yenyembezi. Ucathi iy'ngane oyoyizala noma iy'ngane zey'ngane zakho, ngoba awushawa ngokuthi kuzoshawa wena, cha, kuzoshawa igeneration yakho. Siyalimala. And manje into ebuhlungu uNkulunkulu afika yenze kuwukuthi ufike akuboni, akushaye ngento ozoyibona. Uyibuka iy'ngane zakho yikhula phambi kwakho, zivesane yiphenduka osikhotheni phambi kwakho ubhekile, zifa left and right, kokunye avesana ayikhubaze yonke igeneration yakho. Phele ngayo uzokhala enkosini uthi kazi ngenzani ngize ngideserve into, kanti wena uvuna owakutshala. Kodwa ngendlela osukuvuna ngayo kumele ukubone before ukhahlela ibhakede. Uyaphi kumdali, kumele yonke into uyifile leya pain, uyibone ukuthi lokho wawukwenza kumuntu kuhamba kukufikisephi. Ngoba uyabona wena mfowethu, inkinga enkulu kakhulu kuthina abantu esixakekile, ithina abantu esifike futhi sixhopheke kakhulu, ngoba uyabona usizi umuntu uma esekutshengisa ukuthi nayo impumelelo angakusiza, kuba lula ukuthi uthi hayi kulungile. Plazike into yakho mayithintana nomuntu wesimame, ohlale wazi ukuthi uzolimala lapho, usuke wazi ukuthi uzolimala lapho, ngoba manje futhi ngeke ulwe nomama wekhaya ukuthi uyayibona ke into ongenzise yona, uzokutshela nami bengithi ngiyazama bengazi, ngoba vele usuke engazi naye ukuthi uqondene neqole, yabo. Ngoba kunzima emhlabeni esiphila kuwona, sibanjwa kanjalo kunzima. And angiboni mina
ikhona isolution yokuthi siye phambili. Abantu abaningi bakhala ngokuthi kumele senzeni kanjani kanti cha. Yabo ukuthi lesizwe esimnyama selungu akusalele ukuthi ubani wenzeni noma ubani kanjani. Ukuze siye phambili kudinga ukuthini kubuye ubuntu. Yes. Nonembeza Uphelile ubuntu ndoda. Ubuntu abusekho. Aphelile ubuntu. Yazi umuntu uzuzonda umuntu wakini ngoba ekuzondelani impumelelo yakho. Yeah. Ufuna ukuthi lento kuwena ibe kuyena. Kube yakhe. Angafisi ukuthi abe nento efana neyakho. Kodwa kuukuthi yonke into ihleli obala lakhe. Mayebona ukuthi ufuna lento kuwena, yini angakujoyini nibe into eyodwa. Yeah. Kufana nokuthi mina ngiyayibona ukuthi okay mhlawumbe imadlala nginayo. Kodwa umqondo angiphiwanga wona ukuthi kube khona amaplan oyisebenzisa ngayo. ukuthi kumele kube khona iqhinga lokuthi ngiqhamuke nokuthi okay kumele ngivule into ethize ukuze izongenzela imali. Mangibona ukuthi okay nangu umshana uhlakaniphile. Nangu umshana uyakwazi ukwenza u1 kodwa engenalutho. Iyona ndlela yokuinvesta leyo. Hayi lezi zinto zamabhanoyi nani. Faka i-investment kumshana phela. Mshana nawu 50 ukhona. Ngiyabona ukuthi kulezi zinto zakho uzakahle. Mshana nawu 50. Kodwa ke ngifuna ukuthi is either ungifaka kuma shares noma ngikupha isikhathi esingangonyaka ukuthi mawusuyibuyisa le mali izobe sine interest. Ngifuna uyibuyise mhlawumbe su200 noma isu150. Iyona ndlela yokuinvesta ngaphandle komsindo. Ngoba wena ufike kumuntu ongenalutho wafike wabekani etafuleni isinkwa something. Ngoba kahle abelungu bashaya ngalokho ukuthi thina sabantu abamnyama sasi. Thina sabantu abamnyama into esiyaziyo ukuthi sivuswa yiwashi sigijime siyosebenza. Kanti umsebenzi awusisi indawo. Iwona umsebenzi ogcine usenza ukuthi sigcine thina abantu abamnyama sizondana sodwa. Singayindawo. Phela ukusebenza kufana nokuthi kahle ufeza iphupho lomunye umuntu. Okay. Awuyindawo ngokwempilo. Yeah, umini. Ngoba unemali wena ekaliwe. Unyaka nonyaka wena uthi uqala unyaka usuku usuwazi ukuthi uzohola ka12. Sekuphelile. And uyayazi imali ozoyithola. Kanti uma uyiphantela uphila ngokwezithukuthuku zakho. Ayikho limit othunayo. Iyehle inyuka. Ngoba into ezokwenzeka ukuthi wena uyitshela ukuthi uzothola u50 vese ngene u100,000. Uyibona ngobani uyaphanda ngokwezithukuthuku zakho. Awulindele ukukhangeza emqini. And if uthothi uzokuroba on top of that, uthothi wena ofukuza kakhulu la, uthothi unginika ushintshi le mali akunika yona ngisho ingane yakhe akayiniki ukuthi uyidle ngenyanga. Yes, uthola ukuthi into esibambe kakhulu thina abantu abamnyama sihlezi sitshela ukuthi siyazi. Yabo umuntu omnyama uzombona uzothi suka lapha ehola malini noma u10,000 noma u13 or 14 uzogijimela imoto ye-installment ahamba ayohlala eflatini. Yonke imali ihambile lapha. Phelile. Uzobe sephila kanjani? Phelile. Kanjalo. And lapho yena uyitshela ukuthi uphumelele. Kodwa umuthi uyambuka lo muntu usephila ngokuthi azwise omunye umuntu omnyama ukuze lempilo le ayiqalile akwazi ukumaintain. Ngeke uphi angithi phela ukhokhela iflat uhamba ngemoto ekhokhayo. Yonke le mali ayiholayo ihamba yonke kanye ngayo. So ukuze enze more fanele azame ukuthi abe nobugebengu. Kumele kube khona something ezoba ubugebengu yokuthi assiste
kuyenzeka ukuthi kwenzeke kahle wena baba kuphileke kahle isikhashana mhlawumbe iminyakana ewu2 3 kodwa khona la oyoba nenkinga khona. Cha, yabona wena mkhulu, yabona umuntu, yabona mekuthiwa njoba ngibize nina ukuthi ngisizeni kule nkinga engibhekene nayo. Yebo. Uyabona mekuthiwa umuntu uzothi nginike lokhu na uzothola lokhu. Yebo. Uyabona lapho ukuthi ayikho ingxabano. Ayikho ingxabano lapho. Ayikho ingxabano lapho. Ngoba kufana nokuboleka le. Kufana nokuboleka. Ngoba phela like mengikwenzela into ngiyabonga manje ukuthi cha ayi ungisizile. Yabo ngafika kuwena ngihluphekile. Wakwazi ukungibona, ungibonelela. Ayinangxabano lo. Hayi ayinangxabano. Yabo. Manje uyangichaphaza phela manje mawuzofike uthi angikunika imali ngizothola ukuthi ngingasakutholi. Uyibona lonto? And manje wena ukhipha imali yokugcina ngoba expect ukuthi ngizobenefita kule mali oyikhiphile. Manje lento yenza ukuthi ekugcineni ukuthi uyahamba uhlangana nomuntu nangu udonsa isibhamu umshaya ikhanda. Yabo ngoba mina manje nginayo lo mqondo ukuthi awusengenza isilima kakhulu lo. Yabo kanti okunye ukugwema into eziningi nakhona nje ukuthi ubize thina ukuthi sizokusiza mayelana nenkinga yakho. Yena uzobuka ngenye indlela kanti iyona ndlela wena right odecide ukuthi uyithathe. Yeah. Awuzange ukhethe ukuthi uyomhlasela njengoba wawuhambile nabantu bakho. Ngoba kwakonakala ngalelo langa. Ngalelo langa kwakuzokonakala. Futhi kugcine sekuboshwa mina. Kugcine futhi ekugcineni kuboshwe lo muntu lo omlahlekele. Okuyena muntu kahle. Yeah. Olahlekelile. Kahle ngampela ukuze makuthiwa umthetho mawukuthi uyawulandela kahle makuwukuthi uhlakaniphile nje uyawazi umthetho. Kahle le yanto leya yayenzelwa abantu thizeni ukuthi isebenzele bona. Yeah. Kahle nje thina le yanto into ejike futhi isifaka ngaphansi kwebhasi. Into le yabo le yanto ngendlela esicindezela ngakhona. Ngoba okunake kwayibona yazi ukuthi abantu nabantu abasebenza kuyona le yanto. Ukuthi kwayibona bayakhethwa kuvesane kuthathwe nomba. Ngeke bamsukele uClever bayomfaka la. Ngoba bayazi ukuthi uClever khona angezuhambisana nabo. Khona awuzoshesha kubona ukwenzala. Yeah. Ngeke ngathi ngiyashawa kumbe avuzise. Khipha inkulumo ongafanele iphuma. Okunaka ukuthi abantu abasebenza lapha emthethweni most yabo nje. Yeah. Ileke ngelethi mina ngizoba ukuthi ngiyoze ngife. Yeah. Uthatha umuntu uza retire engenalutho. Agijimisa ukuthi yena unepholo uhlale flat. Into engezukusiza ngalutho. Into engezukumsiza ngalutho. Omunye azenze izinto ezogcina zimfaka enkingeni ngokuthi usefuna ukumaintaina le yampilo phela. Impilo emile engayindawo. Yabona impilo mawuthi uzoyijaha izokukhahlela. Angithi uyabona manje mesimthola manje lo muntu. Lapha cashwe ngoba ngiyacabanga ukuthi area senanda yabona mhlawumbe usebhambayi. Mengeke eBhambayi angaba around lapha nakade ehlala ngakhona. Kodwa ukhona yena. Ula enanda. Yabo. And futhi mhlambe at the end of the day ungathola usabuyela khona lapho ngobona ukuthi ayisekudimile. Ngoba ubona sekuthulile. Akusenzeki lutho. Komele ukuthi sike senzene uhlelo lokuthi sike sithi ukuthi khulu. Yeah. Siyoyishayisa nje amakhala ngakhona. Yes. Hayi ngokuthi kanjani nje. Kungonakele lutho nje siyele kuyisonto kuyipholele kungenankinga. Sike nje soyishayisa amakhala sibone ukuthi akekho yini. Kodwa bengathanda ukuthi mhlambe sike sithi kumzamo ukumfonela. Mana ngoba nale number yakhe ngithi igcineke kweka mama ifoni. Lapho kuwena isekho. Ukuthi ke mina ke izinto la ziyayidelete. Okay, le number sizoyithola kodwa ngoba ngicabanga ukuthi ngizokunika late this afternoon le number yakhe. Izobe seyikhona ngoba awona lo gogo mfethu. Ungaze wenze into vele ungayimisela ukuthi uyenze. Yeah. Ingibulala ngomoya lento yakhe ngoba la ilokhu kahle ifoni yami enye
ngayigxoba ngemoto ilapha emotweni yavele yawela phansi ngahlehlela kuyona yafa screen ene-information yakhe yonke yabo. Mhlawumbe uzombona la, mhlawumbe uzovela la ngoba phela iy'thombe ziyabaveza laba. Naso ngisho Nesithombe sakhe hawu. Hawu. Kuke kube lula. Ney'mbuzi lezi angithengisa zona. Okay, hayi. Lo mama ungigqokisa amabhayi wena. Hey ayikho lento emhlabeni madoda hey. Ngiyakutshela abanqeni ukubasa umlilo bathi weqa uzobe uma weqela ngale komlilo uzobe usurate ey'labantu apha. Siyabanjwa banethonya. Siyabanjwa bafowethu. Kodwa kunzima mani. Masophila kanje abantu abamnyama hayi kusimpilo. Kodwa manje awusho kuzoba njani mase simbambile seseduze kwethu. Uzombona uzoyichamela. Uyoyichamela. Kodwa yabo lo ukuze bezophela akukho okunye ukuthi kumele afune nje atholakala azoyikhulumela ukuthi lento ayenzayo uyenzelani na ngibuka ukuthi ukhule kanjani na. Okay, and ukhona na ku TikTok? Ukhona ku TikTok. Ukhona ku TikTok. Manje abantwana bami laba bakwazi ukungena kulezi zinto zama TikTok yabo. Okay, hayi ulula ke maye khona na ku TikTok. Ukhona. Awuthi ke ngithi kumpressa uGogozoni. Uthi nje Gogozoni uthi ngibhekela naye ingabe yakho. Hayi ayikho inkinga wena nje uzongithumelela leyo link le yakhe. Ngizoke ngithi kumsesha ngizobe sengibuyela kuwena ke mina. Futhi uzomthola ngoba uyabhayiza njengoba ngisho ngithi yabona lowana mekukuthi usuyamfonela vele nisho ukuthi ayazi la wena njengoba usiza ngalezi nathola umntwana bengilongisaba ukutshela into kodwa sevulekile ukhuza. Yabona vele nimtshela ukuthi cha thina sithola ukuthi uyasiza umelaphi wendawo. Yebo. And siyabona nala ku TikTok. Uthi hayi cha umuntu impela owaziwayo. Yabo. Vele wangavela ke la manje. Kodwa indodakazi yami, yabo indodakazi yami. Ibona abazi lezi zinto. Hayi ngimfuna imthola. Khuleka nami ngizofika lapha ya. Sike sihlalele neteam lento le. Sokwazi ukuthi sikwazi ukuthi simbambe ngepop. Hayi ngoba wangibamba ndoda. Hayi wangibamba ngeke u20,000 akuseyimali encane. Wangibamba Nkunzi ngoba yabo ukubanjwa unomuntu wesimame. Yabona mina ngisho ngithi into eyenza ukuthi ngibambeke lapha umama la ekhaya ngoba wayexakekile. Yabo ifuna into ayifuna. Futhi nami ngibona ukuthi ukusebenza kwakhe kuzongikhulula kwezinye izinto. I understand alone. So angivumi. Uyabona lapha esezoshaya khona ikhanda livuza ikhanda kumina. Mase sizosithumelela isikole. Umama azoya kusona. Plus noma makada ilindile. Mayisayibona into sekuthiwa taxi isifikile. Ngiyakutshela wena wayengifonela ngidlala ibhola athi phuthuma isipawuhamba omfakela mawunayo. Mfethu ngayifaka imali yami ngayifaka emgodini yamuka nomfuko. Hayi baba awuthi ke nathi sike sithi kuqaqa lapha sibone ukuthi siphuma nani. Hayi ngabonga kakhulu ndoda yamadoda. Mayungathi nje singaphumelela kulolu hambo ngabonga kakhulu ngoba ziningi inkinga ngisazokubiza futhi. Sazokubiza inkinga ezikhona. Hayi amaqola maningi. Bye siyabonga. Siyabonga mina.